Nina behlanga smart kapha sinamanqaba sagudla ivuna libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli wazana endlebe mina ngizana indaba angihlale kuzona ithonto nazi ihamba phambili kusihlwa nje. She's in safe hands and we are comforted by the fact that she's in good health. Kuyaqhubeka ukuhlonza kweyidumbu ngemva kwengozi yebhasi edlule namakholwa ngama-45 besuke eGaborone elibhekise eMoriah eLimpopo eyegubha iPhasika. Pray to strengthen the work that we are doing. The second part of what brings us here is that you should pray for peaceful elections. Abaholi bezombusazwe bebethe chithisaka emabandleni akuleli namhlanje enkonzweni zePhasika kanti umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa nebehambela ibandla lase-Free State unxusa ukuba kukhulekelwe ukhetho olunokuthula. Kuzoba impela sonto ematasa njengoba kunemidlalo ye-DStv Premiership eyisikhombisa kule mpela sonto ngemva kokuthatha ikhefu lamasonto amabili. Iyelulama intombazane neminyaka esishiyagalombili ubudala esinde engozini yebhasi okushone kuyona abantu abangama-45 izolo eLimpopo. Kusenjalo wengameli ezempilo esifundazweni eLimpopo uDokotela uPhophi Ramathuba uqinisekisa ukuthi zisahlonzwa izidumbu. Wengameli ezempilo esifundazweni eLimpopo uDokotela uPhophi Ramathuba uthi banethemba lokuthi izolulama ngokugcwele intombazanyana neminyaka esishiyagalombili ubudala. Le ntombazane iyona kuphela esinde engozini yebhasi eyenzeka izolo eLimpopo kwadlula emhlabeni abantu abangama-45. She's in safe hands and we are comforted by the fact that she's in good health and she's recovering. We are positive that she will recover very well. Dokotela uqhubeke wachaza ngesibalo seyidumbu esezihanjiswe emakhazeni. And as we have indicated earlier on, our head of forensic has already briefed us to say up to so far in our mortuary here, our forensic, we have received 34 body bags. Njengoba nje le bhasi biqhamuke eBotswana, inxusa laseBotswana kuleli uDokotela uZenji Monageng ubonge ukubambisana kwabo neziphathimandla zakuleli kulandela lesi sigameko. We are also happy that the South African government is holding our hands so tightly. We've had nothing but cooperation, we have had nothing but help. We, as you have just heard, our little survivor, our little angel, has just come out of a procedure and she is doing very, very well. Leli bhasi belibhekisa amabombe eMoriah. Lo wabengumengameli wezwe uJacob Zuma kanye nabaqaphi bakhe basinde engozini yemoto izolo ebusuku ngesikhathi uZuma esendleleni yokhankasela iqembu umkhonto wesizwe. Kusenjalo sekuboshwe owesilisa oneminyaka engama-50 nomuvo ubudala ngecala lokushayela edle amanzi amponjwana kube ukuthi imoto yakhe ingqubuzane nemoto ebilayishe uZuma. What happened last night, I must say that unfortunately we have been waiting for it to happen. And it had happened because the president was warned that come before the day of the election he will be lying in hospital. We don't know what else more is still coming, and thanks to the members of the presidential protection who managed to keep the president safe. As the MK party in KwaZulu-Natal, we are highly concerned and we are registering this, particularly with the Presidential Protection Unit and the Minister of Police, and that the safety of the president has been highly compromised due to political interference in his safety, having his security reduced dramatically to put his life in danger.
Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ukhuthaze amabandla ezenkolo ngokuthi akhulekele izwe ngokuthi ke libe nokhetho olunokuthula nolungenayihibe mhla zingama-29 kuNhlaba nonyaka. uRamaphosa wethamela inkonzo yephasika ebandleni Eagle Christian Church esifundazweni Free State. Umengameli Ramaphosa ukhuthaze amabandla ngokuthi akhulekele uhulumeni nabaholi bezwe ngenhloso yokuthi konke abakwenzayo kube okuzothuthukisa izwe naphezulu kwezinselelo eziningi ezibhekene neNingizimu Afrika njengodaba lokwentuleka kwemisebenzi, ubugebengu kanjalo nenkinga yokucisha kogesi ezweni. Re kopa hore le rapelle mmuso hore o tswelle pele le mosebetsi wa ona wa ho ntlafatsa South Africa. Ho se ho fedile dilemo tse 30 years kaofela. Uphinde wanxenxa nabaholi bamabandla onke ngokuthi njengoba kusondela nokhetho likazwelonke ngoNhlaba bakhulekele ukhetho olunokuthula olungenazihibe. 30 years after attaining our freedom, that's precisely what Moruti we are seeking to do. We want to break forth. We want to enlarge what government is doing. So we are here to say we would like the church to pray to strengthen the work that we are doing. The second part of what brings us here is that you should pray for peaceful elections. Already kgetho tsena tse tla bang teng ka di 29 tsa May ibe di kgetho tse tla bang le khotso. Ibandla i-Eagle Church Congregation nalo ledlulisele amazwi okukhalisana nemindeni yamakholwa angaphezulu kwama-40 abhubhe engozini yebhasi eLimpopo abephikelele enkonzweni yephasika eMoriya. Zizoqhubeka ingxoxo phakathi kwe-ANC ne-EFF malungana nokuhlela kabusha inhlelo zokubusa ngokubambisana komasipala. Izolo sivuyile ngodwana obeyimeya yomkhandlu ekuruleni uketuliwe esikhundleni ngevoti lokungabethembi upholi bakhe. Kwathi ke usomlomo womkhandlu uNthabise Ngishwenga yena waphunyula. Abaholi bezombusazwe bamatasatasa ezinkonzweni kulempela sonto banxenxa abavoti. Yize kunjalo kepha zisekhona izinkinga ezikhungethe abanye omasipala. Izolo kuketulwe esikhundleni imeya yasekuruleni emva kokuthi iANC ingabonanga ngasolinye neEFF kulo masipala obuswa ngokubambisana. That meeting with Floyd is coming, which will meet as the political principals of the ANC and the EFF. So those talks are continuing, and we are still going to talk because it's in the interest of the people to resolve the issues. EFF ithi besingekho isidingo sokugudluzwa kukaNgodwana. We have had a mayor who was unable for some time to consolidate the different perspectives into a common vision and an agenda for the municipality. And we had thought and we had said this to the leadership of the ANC in the province and at the regional level that there can be a different mechanism to address that calamity instead of removing the mayor. Iqembu le-IFP nalo belihambele iGrace Bible Church nalapho lizwakalise ukuthi kuningi okungenziwa amaqembu ezombusazwe ukuthola izixazululo kulo masipala wase-Ekurhuleni. Immediately after elections, there should be a deep consideration of all municipalities that are not fully functional. Omasipala abaningi kuleli babhekene nezingqinamba zokuhluleka ukuhlinzeka abantu baseNingizimu Afrika ngamanzi kanye nengqalazinda. Ngingosamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eOrlando. Kusenjalo usekela mongameli wezwe nophinde abe ngusekela mongameli weqembu elibusayo uPaul Mashatile obhekene nezinsolo zokuthindeka kwakhe ehlazweni lokukhwabaniswa kwezigidigidi zamalandi nokukholakala ukuthi zathenga imizi emibili eGoli naseCape Town. Iqembu eliphikisayo iDemocratic Alliance yathatha lokudaba yalusa phambi kwekomiti elibhekene nokuziphatha eParliamente. We are here, we are worshiping the Lord, we are doing the work with our communities. I have been well received in all communities where I have been, so I'm not worried about those people. Ekhuluma nebandla lamawisile uMashatile udabule ukuthi uhulumeni useseke ithimba elizobhekana nenkinga yokunqongophala kwamanzi kulelizwe laseNingizimu Afrika.
Here in Chris Hani, they want to have additional dams so that they can be able to harvest more water, but also reticulation. In other words, you put new pipes and so on. The president has set up a water task team, which he has asked me to lead. We will be working with them to make sure that water reaches the people. Umbishop webandla lamaWesile kule ndawo uzokala sokhathazeka ngokunqongophala kwezidingo nqangi kakhulukazi endaweni zasemakhaya. Andifuna ukuthi kukho into ezawutshintsha because abantu bonele koqala sisithembiso ezinganiki into ebantwini. Thina sicawe sithandazela into yoba kubekho utshintsho. That is why we sisamkela wonke umuntu ongenayo ecaweni. uMashatile uzoqhubeka nomkhankaso wakhe esifundeni saseChris Hani kude kube ngosuku langesonto. Ezindabeni ze-SABC ngikhululeko Nyembezi ngibika ngisicala. Sisathi qoyito lona mabe sibuya mbukeli sizokuphathela udaba oluthi. Njengoba nje sibona amaphoyisa enkanise kangaka la ku N3 nakweminye imigwaqo akhona lokho khombisa khona ukuthi isandla sisiqinise kakhulu. Abezokuphepha bebephume ngobuningi emgwaqeni yakulelizwe njengoba inkulungwane zabantu bezilibangise endaweni ezehlukene ukuyogubha iphasika. Lolo daba sizobuya nalo kanye nezinye. Asikubingelele mbukeli mangabasanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi kuyaqhubeka namanje ukuhlonza kweyidumbu ngemva kwengozi yebhasi edlule namakhola ngama-45 besuka eGaborone elibhekise eMoria eLimpopo egubha iphasika. Mbukela sikukhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba uzoyithola njengoba zinjalo. Njengamanje ake sikwethulele imayilana nesiminyaminya emgwaqeni njengoba iningi libhekisa amabombe endaweni ezehlukene kwazise le impela sonto yephasika. Isifundazweni KwaZulu-Natal abomthetho bakhathazekile ngesibalo esiphezulu sabantu abahamba ngezinyawo abaphangalale ezingozini zomgwaqo esifundazweni. Njengoba nje sibona amaphoyisa enkanise kangaka la ku N3 nakweminye imigwaqo akhona lokho khombisa khona ukuthi isandla sisiqinise kakhulu kulamaholide uqinisekisa ukuthi abantu baphephile emgwaqweni. Kanti ke Eastern Cape abezomthetho bathi isimo basiqaphile. We urge motorists and pedestrians for all to ensure that the rules of the road are obeyed and for people to know that road safety is each and everyone's responsibility. Esifundazweni iMpumalanga umthamo wezimoto emgwaqeni ukhombise ukwehla. The traffic volumes have gone significantly down as compared to yesterday, although there's still traffic on routes like N3 because most people are trying, we believe, are still trying to make their way to KwaZulu-Natal. Kulindeleke ukuthi ke uqhubeke nokwenyiwa umthamo wezimoto emgwaqeni. Abashayeli baseGauteng bathi ke abasakwazi ukulinda ukuthi kuvalwe uhlelo lwama e-tolls kanye nokukhokha kwesikweletu salo luhlelo nokuzokwenziwa uhulumeni wakhona esifundazweni iGauteng. Sekuyiminyaka engaphezulu kweyishumi izakhamuzi zithole kanzima ngenxa yezindleko zama e-tolls kodwa lokho kulindeleke ukuba kuguquke maduzane. The taxi industry from the very inception of the e-tolling system has cried foul over the introduction of this system and found it to be draconian because it was just not fair. We're really pleased to hear that the e-tolls by few days to come they will be switched off. Obviously it has affected our members on the ground, our operators, because some of them, because of the bill of the e-tolls, they could not renew their operating licenses. Essentially this is a case of citizens taking government on bad law, a bad policy decision that they took. They didn't listen, they didn't do the engagement processes properly. It was a very cumbersome scheme that was always going to fail. There was no enforcement mechanism that was going to force people to pay. Ekugcineni sekuzofezwa isethembiso esenziwa undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi. The ANC-led government in Gauteng have listened to the people of Gauteng and we stand by them as the provincial government and the e-tolls will be switched off. Kusukela ngenyanga ezayo lolu hlelo luzobe selingumlando.
Inhloko yophiko oluphenya amacala omphakathi Advocate Shamila Batohi uthi ke lolu phiko kuzomela libhekisisa inhlelo zalo mayelana nokuboshwa kwabasola baseyikhundleni eziphezulu. Lokhu kuzemva kokuthi usomlomo weParliament uNosiviwe Mapisa-Nqakula efake lolu phiko enkantolo ngesonto eledlule ngenjongo yokuphosela inselelo ukuboshwa kwakhe ngamacala enkohlakalo asolwa ngawo ngesikhathi esewungqongqoshe wezokuvikela kulelizwe. U-Advocate Batohi uthi isinyathelo sikasomlomo weParliament uNosiviwe Mapisa-Nqakula singase sibe yinselele enkulu ezinhlelweni ze-NPA. Ngomsombuluko uMapisa-Nqakula wafaka isicelo esivimba ukuboshwa kwakhe enkantolo ephakeme yasePitoli. Isinqumo sisagodliwe ngaleli cala kanti kulindeleke ukuthi sethulwe ngoLwesibili oluzayo. The way things have unfolded in this matter really requires us to rethink how we secure the attendance of suspects in courts in the future. We try to be courteous and do things so that it's less embarrassing to high-profile persons. uBatohi uthi amacala abantu abasezikhundleni eziphezulu ikakhulukazi lawo aphathelene nokubhozonyelwa kwamandla ombuso aheha iningi labantu. Uphinde waphawula ngokwehluleka kweNingizimu Afrika ukubuyisa izelamani zakwaGupta kuleli. We have made several attempts. The minister's gone there and met with their minister. We've met at a technical level with prosecutors. And recently, since late last year, I have personally, through a note verbal, formally, we have requested that I personally meet with their prosecution head. Uqhube wathi NPA njengamanje iphezulu kwemizamo yokukhulisa amandla ayo emacaleni wodlame olweyamene nobulili kanye namacala angesikhathi sobandlululo afakwa kukhomishana yeqiniso nokubuyisana emashumini eminyaka edlule. Lusaqhubeka uphenyo lwamaphoyisa KwaZulu-Natal ngesigameko sokudubulana kwabaqaphi beyikhulu zomasipala waseMhlathuze. Sithanda ukuxwayisa ke ababukeli abanenhliziyo esheshe izwele ngeminye imfanekiso equkethwe yilolu daba olulandelayo. Lesi sigameko senzeke phakathi emahhovisi omasipala waseMhlathuze ngesikhathi kuqhubeka umhlangano obuvalelekile wezikhulu zomasipala. Kulomfanekiso oqoshiwe kubonakala uNtokozo Mthembu ebengumqaphi wemeya elandela ngemuva uSimo Zulu yena obengumqaphi wesikhulu somasipala. UMthembu ubonakala edubula iphindelela kuZulu ngaphambi kokubaleka. Kukholakala ukuthi uMthembu uye wadutshulwa ngomunye wabaqaphi esengaphandle ngesikhathi ebaleka. Imeya yomasipala uXolani Ngwezi uthi bese kuzanywe kaningi ukuzama ukuxazulula kungaboni ngasolinye phakathi kwalabaqaphi. Lokho ungezwani kwabo ngibona ukuthi akuhlanganisi ukusebenza kukamasipala. Kuhlanganisa cishe ingxabano yabo eqale ngoDisemba eyavela phakathi kwami noCM nomnumzana uNgcobo DCM okwa infrastructure nabanye abasebenzi ababekhona ereception eoffice lami eyayi involve uDouble Thile olwaluthinte ukuthi ngathi akuhlonishwananga ngalolo suku lona. Umasipala waseMhlathuze ulawulwa yiqembu leIFP. Usihlalo weqembu esifundazweni uthi bashaqekile ngesehlakalo esenzeke kwamasipala. Isigameko esenzakalile sisikhathaza kakhulu njengeqembu leIFP lapha emasipala oholwa yiqembu lethu eMhlathuze. Kodwa siyazi ukuthi lolu daba noma ngakhona laba bepolitiki asebefuna ukulifaka ipolitiki eqinisweni fanele bezizwelane nemindeni, fanele sizwelane nalabalahlekelwe. Amaphoyisa athi alikho icala elibekwe umqaphi wesithathu okwamanje nokunguye odubule umqaphi uNtokozo Mthembu obesezama ukubaleka. Ngokombiko wesikhashana wamaphoyisa awukatholakala umsuka ngesehlakalo. Amaphoyisa seqinisekise ukuthi abanye abesilisa ababili sebeshonile kulandela isigameko sokudutshulwa kwabantu abaningi emizamo yethu eHot Bay nokuchaza ukuthi ke sebeyisikhombisa abadlule emhlabeni ngenxa yesigameko ngemva kokuthi abahlanu beshonele endaweni yesigameko. Amapolisa athi amadoda axhobileyo angaziwayo angene kwindlu athulula ngehuluwa kubantu bebengaphakathi kunye nemoto ebimise ngaphandle. Esisiganeko sisube imiphefumulo yamadoda amahlanu aphakathi kweminyaka engama-20 ukuya kuma-45 budala kwaye sishiye amanye amadoda amahlanu enamanxeba amabi kakhulu nalapho kunyanzeleke kuba aleqiselwe esibhedlele. The Acting Provincial Commissioner of the Western Cape Police, Major General Preston Forskell,
ordered additional police deployments in Hout Bay to assist investigators to get to the bottom of the crime and to prevent any further form of violence in the area. Awukaziwa oyena nobangela wokudutyulwa. Amalungu entsapho zamaxhoba anxungupheleyo awavumanga ukuthetha ngesisehlo. Uphando luyaqhutywa ngamapolisa. Kuzoba impela sonto eMatasa njengoba kunemidlalo ye-DStv Premiership eyisikhombisa kule mpela sonto ngemva kokuthatha ikhefu. Eminye imidlalo emikhulu ku-DStv Premiership kule mpela sonto ozoba uphakathi kweSekhukhune ne-Orlando Pirates ehlele endaweni yesibili ku-log. Lo mdlalo uzobanjwa enkundleni Peter Mokaba ePolokwane eLimpopo. Umqeqeshi weSekhukhune uLihlahonolo Siyema uthi ufuna ukubona iqembu lakhe liqeda isizini liku-top 8 ku-league. We are not saying that no, we have arrived. We know that we had 4 games or 5 games run unbeaten, but that is nothing because we are still in the position where we want to improve. Kusenjalo iKaizer Chiefs izobheka ukwenza kahle emva kokuguqisa iOrlando Pirates emidlalweni wayo wokugcina ekuqaleni kwenyanga. iChiefs izotholana phezulu neCape Town City enkundleni eAthlone eKapa. It's a game against Chiefs and players should be highly motivated, knowing that it's a big club like that. Unfortunately, we're having to go to Athlone because DHL Stadium is not available, but we would have obviously preferred to stay at DHL, but it is what it is. Kweminye imidlalo iStellenbosch izotholana phezulu neRoyal AM kuthi Golden Arrows ibhekane neRichards Bay. Munye umdlalo ngesonto kanti kuzotholana phezulu iCape Town Spurs neMoroka Swallows. Bolo mhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbokeli sibeka lapha zakusihlo bakhona oza kwethu kusasa nendaba zesixhosa wena usale kahle.